Kuye. Bekezelela. Bekezelela konke. uJesu. uJesu lo ulele nami. uJesu wethembekile. Yena uJesu. uJesu lo ulele nami. uJesu wethembekile. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela bazalwane, ngibingelele ubaba uNsibande, ngibingelele abafundisi ngobuningi kwabo, ngibingelele abakhokheli bami ngobuningi kwabo, ngibingelele amakhosazana ngobuningi bawo, ngibingelele abasha, amen bangcwele, no-Sunday school, amen bangcwele. Umntwana kaNkulunkulu umi phambi kwenu omthandayo uNkulunkulu, amen. Ngizibone ngineshwa lokuthi ngihlale phansi ngingasukumi ngikhulume ngalezi ndaba, amen. uNkulunkulu ngimbonile engenzela umusa. Ngisuke endaweni yasemadwaleni, xolise ke ngingasashongo, angikwazi ukukhuluma phakathi kwabantu. Ngibone kuyiphutha lokuthi ngihlale phansi bazalwane, bengiyimpumputhe, ngingaboni emehlweni. Uma ngihamba ngidonsa ingane, uma ngihamba nje egcekeni ngihambe ngithithiza nje, ngingaboni lutho nje. Kodwa uNkulunkulu emuhle, ngo-2023 ngogudi ngithi kwafika umfundisi uDumisa, amen bangcwele, ehamba nomfundisi uMthembu. Wangitshela uma Mthethwayo engunye naye eduzane, wathi awu uwumndeni wakithi vele, wathi anti ngiyacela ukuthi ufike kuzoba netende, inkonzo yetende, amen bangcwele. Manje umqondo wami wawuhlidekile, ngingazazi noma ngumuntu noma ngiyini, amen bangcwele. Kodwa ngafika lapha ngezwa izinceku zikaNkulunkulu zikhuluma, ngathi ngobe ngenza iphutha mangabe lamehlo ngingawacebi ukuthi ngiyimpumputhe angibone emehlweni, amen bangcwele. Sekwakhathala umzukulu wami ungaka, njalo bangihamba uyangidonsa, njalo bangihamba uyangidonsa, uma ngangidonsanga njalo ngizowa, amen. Kodwa bangithandazela abantwana bakaNkulunkulu iviki elilodwa, ngayeka ukuhamba nengane ngayihambela, haleluya. Noma befikile endaweni yasemadwaleni, kodwa ngabona sengiyihambela, kwasala kancane ukuthi kuvuleka amehlo ami, haleluya. Manje ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba ungenzela umusa, namhlanje ngiyahamba, haleluya. Idrobho ngase ngihamba ngilesaba, ngihambe ngihlengwa, haleluya. Manje ngiyayihambela ngenza yonke into, haleluya. Manje kuthe ngabe iphutha ugude enhliziyweni yami angimkhohlwa, wangenzela umusa, ngabona ukuthi hayi lapha bengikhona ngithi ngiyakholwa, bengingakholwa, bengihambaze, haleluya. Kuningi bazwelane engingalanda, ngingalanda kushona ilanga, haleluya, ngempilo yami, amen. Manje ngiphakamisa ukubonga nje ukuthi la kuJesu uyasizakala. Uma ngibiza leli gama lokuthi uJesu Kristu uyinkosi, ngibona zonke izinto eqhele eduze kwami, haleluya. Noma ngabe kukhona lapha engizwa sengiyaphila bazalwane. Ngaleso sikhathi wongangesaba ngangumkhovu, into ongayazi noma isalukazi noma yini, ngiyisi isalukazi kodwa hayi leso siguge kakhulu, amen. Kodwa manje sengibona nje hayi nabangibonayo, hawu Mathethwayo wasuba njena manje, ngathi hayi ngamukela uJesu lapho uNkulunkulu wayengibizele khona, amen. Manje ngikhuluma ngalezi ndaba ngizwa nginganamahloni ngazo, haleluya. Ngiyambonga uJesu wayisiza impilo yami, sengathi kungaqhubeka njalo. Uyazi nje manje ngizwa kuthiwa kuyadunyiswa, Ngiye ngizwe nje umoya wami heleza ngaphakathi, kukhona umthwalo wasala. Haleluya, ngibonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.